Lizonyakaza igoli. Lizonyakaza igoli. Sawubona mntanami. Ngiyakuthanda ukhenyelezi. Yamazi. Ingane yakho. Anazana. Anazana lokhu. Ubani isibopho? Wazana. Mama ngicela ungilethele lo mntwana. I need to do something. Yes. Ubani uyamazi uKhehlelezi? Kade wawulandela. Ungilandela kuphi? TV namhlanje umbona la. Kuzoshuka. Letha lo mntwana. Uyaphila mntana? Mntana. Lo mntwana lo uyena ofanele aqaqe izinto zalo bhuti. Uyazathi. I know ukuthi u-confused. Kodwa uma u-confused mntanakho uNkulunkulu umnike isibusiso namhlanje. Wathi uzosindisa lo bhuti. I-angel mangipatrola ngehla yehlela kulo mntwana. Uyangizwa ngithini? Ngoba lo mntwana makazalwa kwaba nama-complications enzeka wamele adlule emhlabeni. Uyangizwa ngithini? Kodwa waphila, akuphilanga yena kodwa waphila isidala sasekhayeni. Ngoba ubaba wakhe bemele amshiye angamfuni, kodwa uyaphila kumanje ngoba uphila ngomusa. Sawubona. Ngike ngasho ngathi uma sengingenile egoli ngizongena ngene. Nawe ongihlebayo upstairs ngiyeza kuwe.